kwenzakalani before the funeral uzo-understand. Onga-understand ithi sikutshele ke Leave it 3 to 5. wena ukhuluma ngezi-5,000 engizijontshile in one day. Azange ngithi in one day. Angazi ningibangisani ngemoto ezi-5,000 ngoba ningibangisa ngecrime into engihlalise ejele. Emngcwabeni kuye kwaqhuma i-hand grenade. Hayi, hand grenade asamanga. Bokuyini hand grenade? Kunamali impet mine. Bhekani la. Lalela khohlwa. Hey! Ngabe lokhu ufuna ukuthi utrang mazi mina. Kwathi bofuna ungazi kanti lento bengiyenzela ukwaziwa uwe. Lalela wena. Siyancinza. Hayi siyajonja bafethu ukukhala ugoqa, ukukhala ibhita. Mamela i9mm, i380, 357, i45 zonke zikhona ibhamu ukhohlwa. Angithi ama-foreigner ayazifaka. Masimbeni noSylvester nizonya ngoba mawafuna ukubhadala le protection fee vele mele uvale ukuze nabanye abobhuru bakho ba-understand ukuthi makufikwa kubo kuthiwa bhadalani babhadala. Understand ukuthi inja edlinye inja. Mamela masiphathama alimethi kaSpencela kuyanyiwa ama-ghost. Kwaqhuma ama-grade kwanyiwa. Bheka yazi alikho ibhada ikhintana. Yonke into ine reason makumele yenzakala empilweni yakho yabo. Aliyazi amantombazane like you